Thozojola, understand ukuthi abantu baphukile. Uzoshelwa i-patient, now uyi-patient yourself. Usisi kusingene nimengele. Lo sisi lona ngiphatha ufuna umuntu othafa. Uzonza ngomuntu onamazinga ashodayo. Ngamphendula mina ngoba nami ngiyakwazi ukuphendula. Ngathi usinda umkhabo lengayo. Izathethe zayibhala nje topic akhoda. Ngcono umuntu manje umntwana we1. Baba baningi hayi cha ngiyambonga. Ngilahla phansi ngoba bazongigijimisa naseThekwini bangishayela khona lokho. Akunamazinga ngisele ngamazinga amabili. Ngangithola umunye umuntu yabona. Mangithola lo muntu lona wangishayisa ngabantwana bakhe. Wathi nangizontsara indlu. Indoda yakhe ngaphuma ngasamagondwane. Ngalala kabamkhulu wami. Why is an important question? How important? Important to have fun now. Emotional damage. Ngilethela umuntu wrong akusitype yami uthulani futhi ukukhuluma kakhulu lesanga namfazi mhlambe ukuthi yazi okay sharp nyabonga thulani yazi ukuthi uyangikhetha or angikhetha kamela lapha uthi wami phuma kuwe mina ngizela ukuthi ngepeace uzongibiza imibuzo nje enganangqondo la ungikhulumela English yakhe edakiwe angisumlungu mina Abona Siyanda mobona le video le that means you didn't choose me so ngikufisela okuhle nalomuntu lo umkhethile into engamkhethi ukuthi angithi manje ngibuka ukuthi basakha abakaqedwe kwakha manje yabona ukufika kusakhiwa nawe usufika sekuthiwa manje ngcono na kusekhona nomkhwenyana uzofaka iroof yabona nje ngibona ukuthi hayi ngeke uyifake ekoleti just sweet ka WhatsApp nje so tamasiso wena uyela right amana ana ikepisi yona ula ngikepisi nagi endle ngandishini patona table manners mos wena mali tata tata makuhlapile na wena una lilikubo je tata ubona mako umshilile mako eme tata ko bona afi tata whatsapp kitchen ntate mudi lama sen Jesus ki bona ki tata nitula olibona nitula tata ba utopile kai katwen ho gotlemo ai wena ke sega sio wena o ntse mapudi ai ke kenye di preletse ke bone lo ntule one chance I don't think he will come back again Sethomthandayo izongifundela amakhosikazi amathathu mina ngizokhetha phakathi kwabantu abathathu ngimazo ngihlonipha ngumhloniphi uyabona angana ukuthi njani ngoba ngizenzanga nami ngidala uNkulunkulu wami Igama lami nguNomsa ngihlala eMndeni iage yami ngina 43 ngifuna umuntu ngithanda umuntu otho and handsome umuntu ozothanda abantwana bami yo excited ukuthi yo hayi ngizobona enye hunk yo mangene eminyango hayi ngibone ngomkhulu nje oneinwele ezimhlophe ne hayi moya wami wavele wabaphansi amanye sinyambheka kahle yo amazinya wekho ngathi hayi uwanda ke lo yini le yazoba ikhulume yenza sense ngoba phana ne ngiyakutheleza hayi nyambona naye umkhulu ukuthi hayi naye uyithukele nje akazi ukuthi ayenzeni uyachaza mina nguNomusa ngavila kazi mphephethu hayi nama ngiphuza ngifeni mina nginamntwana ingane ngabethu ngathisa nabantwana bayi3 hayi wavele wahlanya umkhulu yangishade ma
Oh, yakshaya. Yangishaya ma, angifuni kuhamba ma ngiyangishaya. Ya mina bengifuna umuntu onomntwana oyi-1. Yebo ma. So I'm asking myself ukuthi yo lo mkhulu ongaka yini ngayo uxakwe yini, you know? Abahlupha abantwana. Uyathola? Okay. Yeah. Uyabonga ngoba nganamazinyo. Bangishaya. Uyathola? Yeah. Yikho nje ngizama isincane kakhulu yabona. Yebo ma. Labantwana abakuhlukumeza like abantwana abangakanani. Kusho ukuthi wakusikodwa uyabona umama babatshela ukuthi lona uzothatha indlu ekhaya. Uyabona? Bangishaya. Bebengakanani? Babadala manje. Manje mina njengoba nginabantwana abancane. Bazongihlula ma. Bazongihlula mntana ekhaya. Hayi kabi ne. Bazongihlula. Hayi cha i-crowd le angifuni. Usithi umeso angithi ngepocket knife mina. Imporoko ngiyadla ngayo. Ngisusumeso. Ya la. Yilokho nje. Naka mangingancedla sisi. Hayi ngikuthandile yazi. Nami ngikuthandile ma isimo nje sesesasonda lesa nabona. Ya ngeke siphele. Okay. Ya kanti ngabe ungana yinya bengishaya indaba. Ngitwadla mina hlanga swalo singalela mina ngamuntu. Borekile angifuni uqamba amanga. Uzolungela indanga manje. Ya. Akulehlembele ngakuphela. Okay. Akupheleli kimi. Ngithi ungalahla ithawulo uzomthola omunye manje. Okay. Yeah. Arrogant that guy. Usavisa aphi vele? Ngihamba ngothenga mama. Eroti pot. Lapha abeza lapha ekhaya. Ngihlonipha abashana bami. Nomuntu kababa. Uyathola? Yabona le ayinhlanyisile sure. Ucheap 50 rand. Cheap. Manje uthola abanjani abayang? Hayi kade phela. Ngibona ngoma ukuthi intombazana hoza. Athi asikhuphuke iphisi. Ube mdala ufuna ukurespectwa la ngaphandle and yet you don't respect yourself. Enye into futhi mina ngiyabheja ngemali. Okay. Yeah, into engiphila ngayo. It's nice. That is nice. Okay. Thank you ma. Cela ubuza ukuthi yayenzeka 19 bani le nto le. Hey, angazi ngathini nazo. Asiyeke sisi. Okay. Asiyeke ma. Asiyeke manje. Hey, umuntu osahlalisi enga. Can you imagine umdala kangaka and then usasene enga. Ngizibuza ukuthi makashona ayiwandi izulu uzolibona na. Ngicela kubhema kancane mama khe ne. Ya ngiyazi khona lemletho. Ifamily lapha ifakhori lapha coffee. Let's make it. Kaleni uba ubona ukuthi family iqala kwiring. Iqala kuba mitshatane family. Uqale nini ukubona uba ifamily iqala emshadweni? Uqala ngiyasilona. Umntana wakho is not your family? Yeah, ke ngumntana ndimselenza uzawukazi ba ifamily yami njani? Family yakho. You know what? I'm very angry right now. Ngicela kakhulu. First of all, that language that you're using, yeah, undermine. Wait, okay. Wait for me to finish. Wait for me to finish. Wait for me to finish. Tell me respect because now they respecting that man. Maskali up. Nansi ngxaki yakho. Yabona ngxaki yakho. Indoda. Yile. So, indoda ba? If ufuna irespect yami, okokuqala kufanele bangaba ulawula indlela othetha nayo ngayo. Awuzuthi kum no wait. Ndizokwenyuka nomfazi enyuka. So ngibani ofanele bathule? Kundim nomfazi endlini. So asiqale nje silungise indlela yokuthetha singabantu. Can I have a glass of water? Please. Men, they like thinking that they've got it all figured out. Uba ngaba uyinkosikazi okanye ufuna kwi relationship nami uzothobela lento enditshoyo uthobela indoda yakho kwenzela indoda yakho ikwazi ukukuthanda. So if awukwazi ukunithobela then mina ngizoba nendoda endlini. Ngiyindoda enough to have enye indoda. Kwam ukhalesa misicathulo. I'm the head. It will never put umfazi ashintsha be indoda kwami. Because cathulo somuntu sizawukhala ngaphezulu kwesam. Ingxaki is the fact that wena ufuna undictator. Ufuna izinto ndizenze ngohlobo lifunwa nguwe. You know, mamela. There you go again. There you go again. I'm trying to make a point so that you understand where I'm coming from. Uma indoda yakho ikushilo
mayifika phambili ishada umfazi wena mawusele wena sister ungazifuneli indoda wathi nami ngizifunela indoda ngoba naye ushadile yena ukhethe ukuya ezihogweni so wena hlala single